Africa, sanibonani. Igaba lami nguThabiso wakacela uqumba amaqumba lalaqumba lesele lentaba. Umbhinyiliki into abathe beyivimba ngapha aphuma ngapha, abathi beyivimba ngapha aphuma ngapha. Umavinjwa nge1000, umavinjwa nge10, umavinjwa ngenkulungwane. uMr Xebu Jack Ingkhaselwane. Nginibikelela bukhoma ngaphansi kwechannel enkulukazi uHlanga Media. Sitholakala lapha ku YouTube. Balekile ngasonke isikhathi mawukuthi akwazi ukuncafaze usubscribe. Qinisekisa ukuthi usubscribe uyawuncifaza ukwenzela ukuthi sizokhula usuku nosuku. Ngiye ngithi ke ebantwini kubalekile uncafaza ulike ngoba ulike wenza ukuthi sikwazi ukuthi siqhubeke nomsebenzi ngaso sonke isikhathi sikwazi ukuqhubeka nomsebenzi. If ukuthi ama viewers awu 100,000 engathi nabo likes bangaba 100,000 ukukhombisa ukuthi ngempela lento siyafuna ukuthi iqhubeke. Asifuni ngelilanga ukuvalwa ngoba naku ama likes singabathola ukuthi hayi vele lento le ay useless lento ayinamsebenzi abantu abanandaba nayo. Faka no like ukuze soqhubeka nohlelo uhwayi mina. Ngoba ngelilanga ngenzeka ukuthi hayi sibabambe labafana ngeke abame. Ayikho lento abayenzayo. Qinisekisana ukuthi ulike nawo uncafaza ukukhombisa ukuthi uhlelo niyalithanda futhi niyalithakasela niyafisa ukuthi liqhubeke. Kahle hle nathi sizokwenza sure ukuthi siyaliqhubha makuukuthi nani nenza sure ukuthi niyawuncafaza ulike. Namhlanje ke sizobheka la ukuthi ke ngabe khamba kanjani. Sineyinkinga ziningi lemhlabeni njengoba siphila nje. Kodwa kwezothando ngathi kushube kakhulu. Kwezothando nje ziningi igemegeme neziwombe eziyayiqhamuke ezithinta uthando. Kanti uthando luyinto enhle kabi. Uthando ukuthembeka kothandiweyo wakho, uthando ukuthanda othandiweyo wakho, uthando ukunakekela othandiweyo wakho, uthando ukuhlonipha nokwehlela othandiweyo wakho. Akukho okudlula lapho. Mawuhluleke lapho phelile ngothandeni nalo. Sihambe sesistudio. Xebu. Sanibonani babukeli emakhaya. Nelazi igama hlelo futhi niyalazi channel uHlanga Media. Namhlanje futhi sinolunye utavatava la sifuna ukuthi silungise. Sinomfowethu la eduze kwami sisafisa ukumazi kabanzi ukuthi ubani owakabani sithole nje nokunye singafisa ukuthi sikwazi. Siyakubingelela sakwamukela ohlelweni. Yebo sanibona ninjani ohlelweni? Siyaphila mfowethu. Igama ubani sibonga? Igama lami kuShona kaMthetho. Oh Nyembose siyabonga. Okay. Bafo kunomuntu osibhalele la. Wasixoxela nje ngawe. Esixoxela nje ngawe uyeza ukuthi umuntu okwaziyo, uyabona? Yebo. Noma lingekho ke libi but sifuna uqala isiqonde kuwena ukuthi ngempela ngabe lezi zinto abezikhuluma ngathi abezikhuluma ngawe zizona yini. Ngizokubuza nje imibuzo embalwa engatheni nanokuthi sibonge ukuthi esikhathini sakho sanamhlanje noma kwathi ungaplanile into emayelana nathi but ukwazi ukusondela. Siyabonga kakhulu ngalokho. Ngifuna ukuthola nje izinto ezimbalwa. Umuntu osebenza kanjani nje unalito umsebenzi owenzayo? Ukusebenza kwami nje kuyiphantela ngeveni. Ukulayisha ngibumalume ngibuye ngilayisha imithwalo yabantu. Oh bu siyathola. Ngibalandela impahla nje mahardware. Oh okay. Kunjani kuba umalume wezingane? Ukuba umalume phela kuba ufanele ube nesikhathi sengane uyinakekele ngoba fanele uzazi zonke iphelele mezogibela. Ayike esele noma ngoba kuyenzeka enye uthi uyahamba kanye ilele eklasini uhamba kanti kufanele uphinde ubuzo uyilanda futhi. Kumele uqinisekise ukuthi iziphelele. Fanele okanye ungene ngaphakathi eklasini ukuthi isho ukuthi ingane zakho asambeni manje wesikhathi mase sikhona sekuthiwa zilande. Bunjani ubudlelwane bakho nazo nje? Hayi zona ziyahlonipha zona. Ngoba ezinamsinda yona lento bexoba imoto. Ngoba ngayitshatha kudlelwa ngaphakathi emotweni. Okay. Ngiyakuzwa bafu ngiyakuzwa. Ubudlelwane bakho nezingane unazo izingane? Yebo nginazo izingane. Bunjani ubudlelwane bakho nezingane? Hayi ingane ubaba ojabulelekayo noma ubaba uthi mezofika kuthiwa ngisaka malume? Hayi ngubaba nje right ingane zangijabulela kahle mengifikele nje azisho ukuthi nangu ubaba oyisicefe ukuthi fanele zibe nosweet engizoyinikeza wona. Okay. Uzwakala wendoda engathi ilungile impela ngathi akashayanga eceleni umuntu obesixoxela ngawo. Ngifuna ukuthola ke manje kuleli side lo muntu ohlekisana naye ukuthi ngabe ukhona nomuntu othi
mina nginayo umuntu oqondile nje engihlekisana naye ngoba noma uba nazi intombi ubalekile lo muntu okuyena okwazi ukukhuza okwazi ukuthi mase awuyilapho uthi ake ngizokuhlala mbijana ngoba ukhona umuntu kanjalo hayi ukhona yena umuntu engihlekisana naye sihlalela kahle nje ubani ngoba umuntu engihlekisana noNkululeko Mazibuko uNonkululeko Mazibuko oh shout out to noNkululeko Mazibuko indoda iphiki yakwazi no siyajabula bafu ukuthi sithola ulwazi ubudlwane benu bunjani hayi buhle kakhulu noma kubuye kube khona lokho ukuthi umuntu wesifazane abuye futhi ukuvusa ikhanda kodwa ngoba indoda afanele ubuye wehlele ngezansi umusuwaziwa ngokubi yeah ungathini mfethu kule side le GBV whereby umuntu wesifazane mhlambe eyithola esethinteka ngenjabulo mhlambe eshawa wosilisa egameni uthando engathi madoda akukho kudlula ukuthi lihlale phansi nomuntu wakho uxoxe ukushaya kubuyisela ugcina ulahlekelwa ukukhona kongekho ulahlekelwe lokho ubusukuseduze wakho usuhlala uthi uyaqala impilo entsha kanti futhi uyolanda ungaphezulu kwalongcono ukuhlala nomuntu osumazi ikhanda lakho uthi unjani ubekezela umoya indoda futhi ngamanye amazwi abantu abenza lento yokushaya ungabagqugquzela ukuthi mabayiyeke hayi mabayiyeke ayisizi kufana nendoda esigcina siyibulala ngokuthi iyaliwa akusiza impilo iyaphinde uyiqale kabusha umtholo omunye umuntu ungaphatheka kanjani bafuma ngase kube khona umuntu othi mhlambe ngithatha ifoni yakho methatha ifoni yakho angaphinda kubuyisele yona ulokuthi uyayifuna ngafuni nayo phela yami ifoni iba nomthetho yami ifoni noma ayowesifazana owesilisa nje owesilisa ayingaphatha abhlungu ningaxabana ngoba phela ifoni isikhathi esiningi iyasebenza usebenza ngayo imali yakheka ngayo ukuthi client angena la yafona okanye WhatsApp ukuthi ngiyacela phuthuma nginemthwalo endaweni ukuthi ayi ngithi mhlambe umama lo hlala naye ekhaya uyena lo wangayinakile mhlawumbe indaba yamafoni mhlawumbe wavela wathi ayazini awuthengi kunento ekuthiwa ifoni awuyithenge uzobona kuxhumaneka kahle kanjani nabantu ngayo wayithola so uyithengile uyayibona hayi ngempela lento iyasebenza i-right yabo so uma ngabe mhlawumbe ngelinye ilanga kwenzeka nihlukana mhlawumbe eseveza ukuthi hey wena watshelwa yimina wena ukuthi thenga ifoni le foni yakho ngiyayifuna ngoba mina waqhamuka nomqondo ukuthi wena thenga ifoni ungaphatheka kanjani ungamnikeza ngoba waqhamuka nomqondo ukuthi imali ibikhishwe wena hayi kodwa ngaphatha abhlungu phela ngoba phela sekuyami ifoni ukuthi kusho yena ukuthi anginikeze umqondo ukuthi angiyithenga eyami kodwa le foni manje okay ekuthembekeni kwakho bafo kusukela ku1 kuya ku10 ungazipha ba mina ngazipha 10 wow 10 out of 10 yeah 10 out of 10 okay nomuntu osibhalele la webafo ngicela ukukunikeza le phone le ubukele la ukuthi ubani ibambe zona zombili zokungafazela mina la igama lami ngoNozipho Ngwakamtshali isibongo so ngibhalele uhlanga media because nginenkinga la neex yami kuningi kakhulu esingithathele kona so bengicela ukuthi bangisize kakhulu ukuthi kwazi ukubuya into zami ezithathwe ex yami 3 2 1 angazi bafana uyamazi uyamazi okay uma Mtshali umazi kanjani uMamtshali ngimazi sasibambisene phambilini nayo uMamtshali ngobudlelwane sabantu nje sifuna nje ukuthi siqhubekele phambili nobudlelwane okay la uzwakalisa ukuthi kuningi owakudla ngokwakhe ngidlani mesho kangaka no noma engashongo but ngizama uqale ngithole kuwena kuqala ukuthi ngabe kukhona yini
Mamtshali ngikwaziyo mina ukuthi ngimenzele izinto nemicabango wayicabanga ngevan sibonisana ngokuthenga izinto ezikanjalo njenge-van. Waba nemicabango yena Sasihleli nje siyikhuluma lento ukuthi kungakuhle engathiwa izoba nenkinga emsebenzini uzoba kuma-short noma kudilizwe kwezinto ezinjalo ukuthi uzodilizwa emsebenzini asebenza kuwona. bafo ngoba sizozisuka sibe siyilanda kude ngiyabona ngicela simbize ukhona around la angazi noma singambiza yena Abizwe mamtshali singambiza abizwe. okay ya ngiyabona ukuthi izontanta amasiloko siyilo khosi hayi mfake ya mfake bafo Tade bekunjani Ngiyaphila njani? siyaphila angazi noma wena nomuntu obomdinga lo Yena impela. okay ngiyafisa la wemamtshalo ukuthi ngoba abantu basibukele emakhaya ukuthi ukuveze iside lakho ukuthi kungani namhlanje sila kungani ubizile uBafo. Okay, igama lami nguNozipho ngwakamtshali. Kade nginobudlelwane naye uShawn Mthethwa. So endapha saba nenkinga and then kwaphela and ukupheleni kwaka kuphelana ukudlelana bethu aphelanga kahle ngoba besinezinto besinazo. So kade ngumuntu osebenzayo and then kwaphela ecompanyini so kwaba khona imali engiyitholayo ngase wangibonisa nje abantu bathandanayo ke niyabonisana vese wangibonisa ukuthi hayi ungakhe emqasho uthenge iveni ukuze ukwazi ukuthi uphile ngoba ungasenawo umsebenzi nawo. So nami bengumuntu ke bengimthanda ke so yonke into ebeyisho bengibonisa ngayo bengivumelana nayo nami. So kwagcina ukuthi sivumelene sathenga iveni kodwa ke ekuthengeni iveni ngalibhala ngaye ngoba bekuyena umuntu okade enelicense mina bengakazenzi incwadi zokushayela and uyena othola umuntu and sithenge ngocash yonke into. So yes and then ke namakotishi konke kwase kuba khona ke inkinga ebudlelwane ngoba uShawn umuntu onesandla dala ukuthi kugcine ubudlelwane bethu buze buphela cause lento awukwazi ukuhloniphisa into enjalo uShawn uyashaya acela ukubeke nje kucace ungathi unesandla ngathi uthi manje une hand uyashayana. ya uyashayana uShawn mengabe kukhona into ayibonile efonini uzwa nje ngempama. So nami bese ngikhathele ukubekezelela lokho cause befika angishaye bese engiphathela izinto ezimnandi yabo exolisa angiphethele mhlawumbe into ebekade bongambophisa ngani kanti wena bekunzima ukumbophisa ngoba ngiyamthanda and futhi bexolisa nami ngibona asho naye ukuthi bekuyiphutha ngikuze kuphinde kwenzeke and then nami sesengiyamxolela ke kanti manje ngiyabona ukuthi manje bekungcono lokho ekwenza engakabi khona umntwana sesinomntwana manje usekwenza phambi kwengane yami and kungiphatha kabi konke lokho akwenzayo and ngase ngathi mina ngcono usifesane siyeke besithi siyayeka wavele wahamba nazo even akasafuna ukungibusela even lami ungitshela ukuthi even elakhe libhalwe ngaye iyiphi proof eshoyo ukuthi even elami and angikwazi ukuprova lokho ngoba even ifese libhalwe ngaye angithi and akamsupport umntwana sinomntwana naye umntwana uyafunda salokhu sahlukana imali yokuthi nje umntwana akhare esikoleni noma imali esinkwa akenzi ilutho nje umntwaneni wethu akenzi ilutho bengithi ngiyamcela ngithi mina cela usupport noma umntwana akathena beyukuthi ngifuna ngisupport lo ngane ongcono ke asibuyelana ngeke ngize ngikwazi ukubuyelana nalo muntu because lo muntu uyashayana angeke ngize ngikwazi. So mina into engiyifunayo ngicela ukuthi abuyise imoto yami ngicela abuyise iveni lami angisafune lutho ohlangane naye ngifuna iveni nami nje kuphela kulungile mengabe ngafuni ukudla ingane ngizozondlela mina ingane. Shawn ngifuna uqale sibuyele emumva ke ngenza kanje ngisebenza kanjalo nje bafo emumva sikhuluma ngeGBV waqhuzela wonke amadoda ashaya abantu besifazana ukuthi angakwenzi lokho awukwenzi wena ukhuluma njengomuntu ongakwenzi ukuthi umuntu wesifazana akashawa zikhona indlela zokulungisa izinto Impela sengithola okunye la ukuthi wena umuntu wesifazana uyamshaya wena yini inkinga bafo la siqale la kushayeni ngiyakuzwa kunye sokukhuluma siqale la kushayeni umshayiswa yini sisi amaphutha anawo naye
Amaphutha kanjani baba? Ukhuluma wakhe akhulumisa ukuthi ngathi manje mina nguyindoda kuyena ukhuluma wakhe Ukudoda ingani ukushaya umuntu ukushaya? manje kumezozwa umuntu wesifazane aza kubamba kuxhaze ukhuluma naye kahle yena manje ukutshengisa usho bombamba Unephutha elikhulu. Unephutha elikhulu nje. Angikaze ngize ngimbambe. Uyena ongibamba ngamawashingi. Angishaya ngathi ulwa nomuntu wesilisa. Mase ngikhombisa ama bruises la kunye angishayila angeke kuze kubonakale khona ukuze abantu bangaboni ukuthi ungishayile. Unephutha yonke lento ayikhuluma into ebeyenziwe uyena. Yabona ke beshona. Lana ke ndoda sebenza ngeqiniso kuphela. Mawukuthi ubone ngazi ukuthi wena ngeke uzokwazi ukuba neqiniso. Ayingeke kuzoba nenkinga bafu. Sifisa thina masikhuluma nawe ngoba ngathi kuzolungiswa. Siyadlula entweni ngoba if silungisa kodwa kunezinto osaziphika usakhe isilonda kulo muntu ngoba yena uzozibona njengomuntu wesilima ngoba kushuthi wena ukhuluma izinto lezi zinto azikhulumayo yena uyahlanya wena umuntu ophilayo wena uyabo asimenze ukuthi naye azizwe ephila ngokuthi mayikhuluma into eyiqiniso iqhubeke ibe yiqiniso ingaba amanga ngoba nakufuna ukuzivikela wena. Kodwa manje awumani usukumshaya umuntu lingekho iphutha. Awuzethembi inkinga yakhe azethembi. Uyazi ukuthi amantombazana ayabizana ngolove ngobaby. Mengabe bona umuntu ethi love ubalo. Sokhona kanti siyabizana ngohani baby love sabantu besifazane. Yena mekabona usuyangishithela usuyangishaya. Impilo leyo weshona ukhona yena umuntu wesifazane okwenzakalisa mhlawumbe ngaphambilini ngaphambi kokuthi ufike la. Othandweni ngisuka kude before ngifika la. Engangitshela ukuthi ngoba uyena ngempela njengoba ngase ngila ngase ngishilo ukuthi hayi iyona ndlovukazi ke lengizoyithatha ngempela. Ngoba lo engangina wangigila kakhulu ngase ngihlale naye iminyaka. Okusho ukuthini? Okusho ukuthi wena usuke lapha ya ungakapholi. Weza la vela upholile. Lo muntu meke wajika ikhona elajikwa yilo wamuntu ezokwenza into embi lo wajika ikhona kanti uyokwenza okubi nalo mejika same khona wazi ukuthi uyokwenza into embi. Ngingasathembi. Bomshayisa ukuthi bongasathembi lutho. Ngingasathembi. Ngibona mina into engayisendi indaba zolave emafoni nakaza abona ukuthi ngisendula. Akathembi kanjani ngoba ifoni yami ayinayo password. Yazi ukuthi ubeka ithatha ifoni yami 5 days eyivalele ihlale kuyena. Mina ngingatholakali. Ngenxa yokuthi ufuna ukubona le ndoda le eloku ngifonela la. Ufuna ukubona le ndoda le engikhuluma nayo la le ngikhuluma nayo la. Ngiyamtshela ukuthi akukho ndoda and anginayo password efonini yami. Awukasho washona uyafona lo ndoda kulo 5 days. Hayi kazi phone. Uqhubeka futhi ongamthembi still. Phela ngewazi ngoba phela banezinto zababobuye bazenza ukuthi hayi ufona after isikhathi esikhathi uzohamba. Umtshelile mina ukuthi emva ka 5 days le phone uzombuyisela. No. Ongamtshelanga. But kulo 5 days azokufona umuntu angithi. Azange phone. Wamthiphiza uzoyithatha ifoni ukuthi ngizoyithatha. Angizange ngisho. Wayezomthiphisa nini kumuntu wakhe? Asazi phela. Lokho engakwazi ngoba mhlawumbe khona enye indlela ababuye ngoba phela uyakwazi ukuthatha ifoni ukhulume kamngani wakho ukhulume ngayo. Asiyeke ke leyo kushawa ngoba uyaveza ukuthi ubongathembi. It's okay. Sizobuyela kodwa kuyona ngeke ayipheli kanje. Even bafo. Imana ke ngisafuna uqale ngibuyele kuyena usisi. Imqasho mngapi? Ama Romeo 5. Oh ama Romeo 5. Akusekha kini. Yes. Okay. At least imali yakho ibhekene nawe. Yes. Okay, siyabonga. Akhiwa ushone yena yini mhlawumbe afake isandla yona washo ukuthi akhimqasho. Yes wena umuntu nje ngempela wangiluleka ukuthi ngoba imali ikhona akhimqasho kanje and abantu ababakha ngabalethelo yena lonke nje usizo bengithola bengilethelwe kodwa ayikho imali ayifakile. Okay. Perfect. Iveni ke manje shona kuthengiwe iveni ngemali kaMamtshali kuthengelwa wena ukuthi wena lishayele lithengwe ngegama lakho kodwa umnikazi weveni nangu Mamtshali. Yes. Kungani pho manje mase nihlukana ungasalibuyisi iveni ngeke ngikwazi ukulibuyisa iveni la sayinelwa yimina. Ngemali kabani kusho lutho lokho akusho lutho ukuthi ngasanele uba wathenga kuyimali abayathenga iveni. Umqondo wami konke lokho na. Umqondo wakho kodwa imali kokweyaba ngithi imali kokweyami. Owami lo mqondo. No iveni elami. Iveni elami fanele ubusele kumina ukuthi imqondo wakho but imali eyami. Angithi ukuba ngizange ngivele nalomqondo awuzothatha imali yohlala lapha ema-restaurant. Angithi besithandana yonke into besikhuluma angithi bengikuthemba nami ngoba usumuntu esithandana naye manje usuzongenza kanje ugcina usuthi Steven usuthi manje iveni bekwelakho nini iveni imali eyami
wena wangitshela ukuthi ngithenga iveni isifani ngicela ubuyisa iveni lami. Nakho nalabo makhe labo ababe khona babacela babebiza enkulu imali kwaba yimina engikhuluma nabo ukuthi abayehlisi imali ngoba umuntu ongasasebenzi. Akusho lutho konke lokho. Imali vese kwafanele ukuthi imali yehliswe ngoba angithi wena umuntu kufanele vese ungikhulumele into but imini wakhipha imali akusho ukuthi mase sekwenzeka izinto sesihlukene mina nawe wena usuthatha into zami mathi ungitshela ukuthi wena iveni lakho ngicela nje ungibusela iveni yami nje sikhohlwe nje into eziningi. Angithi Kancane mjani welokhuzane weshona wena kahle kahle le veni likwena for umqondo wakho. umqondo wami yonke into anayo. Hayi shona wena ngeke ngathi ungathi ugcina ukudlala kakhulu baba. Ube ngangengekho eduze kwakhe ngabe yonke le mali yagcwala le. Kwakumele akukhokhele ngokuthi wena wawuseduze kwakhe. Lutho angisho ukuthi akukhokhele. Le vele likwena ukukhokha lokho. Indlela wayesenza ngayo. Weshona mina ngeke ngakubuza umbuzo wena la. Ngabuza ukuthi mina mangathi umuntu uthatha ifoni yakho wara wathini wena bazongaphatheka kanjani? Ngaphatheka kabi. Ngaphatheka kabi. Uphatheke kahle nje iveni lakho iveni lakhe likwena. Wesiphathi lo muntu ade sebenza lo wadilizwe emsebenzini. Yona indlela yokuphanta le. Wena uhlulwa yini indoda uzizamela indlela yakho yokuphila? Manje inkinga uyibala yena abali mina ngisasebenza. Wena usasebenza wake wenzani? Ukuthi mina sasiphilisa sihlala nazo ngimsupport. Ngiyaxakasa ebala konke. Wenzani ifoni esebenza? Ayikho nje into ethene ngayibala ukuthi into esupportana ngayo nje uthando unalo inkinga ke ukuthi bengishaya kuphela but ayikho into engayiphatha ngithi la uShoni bengenzela ukuthi uShoni benza ukuthi nansi indlo yakhelwa uyena engabe ini no ayikho manje Shoni wena ukhalelani lesikhathi lesi 11 kuwena ngithi isebenzela wena ngithi sekhokhile phela leyo mali ngithi le mali idliwa wena le mali izingane sekukhokhelile already vele buyisela iveni yakhe kuyena phela ibuyisele kuyena iveni yakhe ngoba sekukhokhelile sonke lesi sikhathi njengoba kunemali lezi ezikhokhwa zingane ziza kuwena imali lezi ekufanele ngabe ziya kuyena ngithi kodwa ziza kuwena hayi into engayifakela iveni ngafakela ingane imali kuphela iveni lami Shona awukwazi ukukhuluma kanjani la sayinelwa yimini akusho lutho lokho akusho lutho ukuthi lesanele kodwa iveni uyazi ukuthi lathengwe imali yami and imina bengenayo license ngingakho ngathi mina asilibhale ngawo kwamanje ngoba angakabi nazi incwadi iserviswa yimini iveni ulisevisa ngemali imali ama-warrant atholwa yimini angithi wena osebenzisayo kancane nje kancane siswami weshona wena angithi uthi liseviswa wena iveni ulisevisa ngani usebenza lapho wena ngisebenza ngey'ngane zesikole ngeveni likabani lethu leni noba ufanele ukuhleka Shona ayikho lento oyikhulumayo iveni likaba iveni lakhe into yenu yabantu abashadile in community of property eyenu out of community of property akusiye yeni yakhe yakho so anhlala nokushada uhlala kubo uhlala kini niyathandana umjolo iveni lakhe lathengwa imali yakhe awayitholile emsebenzini wake wasebenza ngangathi usebenza wena wakwathengani wena yakhe khona manje ekwakhela imali ngoba angithona nomqondo phela wena nomqondo wemali wasebenza wena yakhe imali wayenzani mina yami imali engangisebenza ngaso yini wayenza ekufakela imali manje hayi kwaphela ngokuthi uthatha umuntu umfake uthi akubambise kulo business emva kalokho abona ukuthi yena ama profits fanele ithathe uyena njengoba nawe wenza angithi azibona nawe ukufakile kwebusiness ama profits adliwa wena kodwa yena akatholi lutho wenza into eyenziwa kwena uyipay emntwini orong kodwa buyisela iveni lengane kuyona inikeza iveni layo ingane izibonela ukuthi yenza njani ngeveni layo uhlangana lapho na le veni kuzoba nzima nyana ngaphandle bese ngabuya sihlale phansi nje sixoxe wesho yini ezoba nzima ndoda yini ezoba nzima ukuthi wena ke kulungile mawusebenza imali oyisebenza ngenyanga afuna la azi ke at least ukuthi zingaki izingane nayi imali ekumele ayilindele ngenyanga uyinikeze yena akuholele hayi wena awuna veni at least yena makaholele wena unanga umnikazi weveni singahlala kuphansi kuphela nje sixoxe ngoba uxoxwa ngani isiyangisiza ngicela kwisiveni yami ngoba ngeke ngikwazi ukubelana nalo muntu ngoba nje uyasha isibhaxu nje ngiright unengane yami akusho lutho ingane manje imake wena ufisa nibuyelana nini sihlale phansi ngoba nami ngiyasiza nganginengane uthe Shoni wena nomuntu wakothanana naye inkosi yami ade kusho wena uthe usangisazoshila ukuthi uthe kunomuntu wakothanana naye manje nje ubuthi ufuna ukubuyelana nalo sisi nje uzobuyelana naye kanjani kuze kube right phela ukuze isupport yengane fanele nami ngisupport ezami ingane manje akuselulanga ukuthi ngikwazi ukuthi ewe phela uzohola nje ngithi uzoba umsebenzi wakhe umnikazi weveni lo wena uzosebenzela yena
Izingane ezizobalwa naye uzozazi ukuthi izingaka okusho ukuthi ngenyanga imali engenayo imali engaka then kuleyo mali iza kuyena yonke leyo mali bese yena from kuyena enhlizweni yakhe uyena ozosho ukuthi ngizoholela imali engaka njengo driver Ekusazoke ngihlale phansi. hayi buhlala phansi kwani yini uzoyihlala phansi nani uzohlala phansi ngani hayibo yeshona uzohlala phansi ngeveni kaba Angisazoke ngicabanga lento ngeke. hayibo uzocabangani yini icatha ngwawo shona la Kukhulu kuyidadela. ngobani Kukhulu ngoba phela nami yeshona ngithi ke mina ungayidedeli ke kulungileke ayihlale kuwena ke uqhubeke kulokhuzi uqhubeke nezingane lezi but imali mayingena ngenyanga iyakusisa yena uzoholela wena njengo driver kunjani lokho asengenzeka nako lokho kodwa kuzoba nzima nyana. hayibo shona ibuyise ke even inikeze umnikazi wayo Singahlala nje sixoxe. Mina ayikho into engifuna ukuyixoxa nawe ayikho nje into engifanele siyikhulume nawe. Asho ukuthi awuyifuni nje vele. Cha ngifanele ungibusele even nami even vese lami. Hayi awuyifuni nje. Ngiyalifuna vese even. Manje usho ukuthini ukuthi fanele kuze kuxoxe mina ngizokwazi ukuyelana nawe. Ukuze kusupporteke ingane unengane yami. Kusho ukuthini ingane izokhula ungekho mina ngicela ungibusele ngize ngaba nengane ngaya lelikhanda lapho. Manje kungcono ukuthi wondle inganza ngaphandle ngeveni lami ngemali yami. Ngikona okuright lokho. Elunesibindwe shona awukwazi shona ukuzoma la uzothi wena uzogwamanda iveni lakhe uwondle izingane zakho ngalo izingane zakho utakulakho lela kangeni yena kuzona wena njengoba ngisho ngithi mina wena izingane zakho lezi mufuna ukuzondla zondle ngokuthi yena uholele wena njengo driver bese uyabona lapho kuleyo madlana ukuthi ufakela abantu nobani but egcineni kosuku zonke lezi izingane kumele zondliwe ayikho ingane engamele yondliwe awukwazi ukuthi angikwazi ukondla ingane yakho ngoba sithandana ingane yona kuseyakho hayi sengamfakela nje lawo masente ufakele bani uba uzofakela ba mina ngidriver mina ngaziyo mefile mina yaba lo mali eyabani lo mali yathenga zonke lezi indleko osuyifake kuzona mangithi imali yami mina ngihamba into elula nje ukuthi kusiveni lami ngoba zonke lezi indleko ibalayo izophela ngicela ukunangomnye eshona uthi uhamba phi engozini zomgwaqo emgwaqweni ngibhizi ngiyama yeka phela shona unamoto shona uphethe imphefumulo ngoronge inkosi yami shona unamoto uNkulunkulu wami awunayo imoto shona thatha imoto iphindisele emuva uzobona ukuthi lokusinde engozini vele bekungena sidingo kufanele ngabe wena awunamoto unelicense inkosi yami awunayo imoto ukuba nelicense akuvusa ukuthi ke sewunemoto unelicense yokushayela imoto awunayo imoto buyisela imoto kumnikazi wayo ongena license yini ke uzoqasha omunye umuntu ozoshayela phela shona hayi wazobuya umuntu yonabo singahlala phansi bakhona obhuti ukuthi bengafuni ukufaka kakhulu umndeni kulento bengithi ngifuna aqale silungise manje ngiyabona ukuthi engathi iyaphuma esandleni ukuthi mengafaka obhuti ngeke kuze kube kuhle kakhulu obhuti babe khona mhla sikhuluma cha obhuti babengekho ingakho bengithi ngifuna silungise mina lento ngoba ngiyahluleka ngoba ngize ngicela usizo ngoba ngiyahluleka manje ukuthi ngikhulume nawe ngikutshela ukuthi buyisiveni lami yabona ke manje mekukuthi ngiyahluleka la ngizokhuluma nobhuti and ngeke kuze kube kuhle ngeke bakusize ngalutho hayi phela sekukudelela lokho shona sekukudelela udelela abantu ongabazi Sizobona phansi sixoxe njengomama akukho uxoxo okudlula lokho khona uxoxo okudlula lokho ngoba phela siyakhuluma manje kodwa awufuni ukulalela wayibona ukuthi ungithatha ungilethe public lo hayi kanje angithawuza angizokhuluma nawe kahle angizokhuluma nawe kahle wena utshela ukuthi akho hayi welokhuzana weshona yabona wangamsabisa kudala usamshaya yabo manje akusekho lula yabo nje baseyivele kanjena nje akusekho lula ayona indlela yokumsabisa manje yeke lento yokumsabisa wena into ekumele uyenze iyodwa iba indoda menapho wena sebenza ufuna umsebenzi usebenze shona yeke ukuzigoqa ucabanga ukuthi unemali awunayo imali iveni akusile lakho nanga umnikazi weveni yabona into yokuxhaphaza abantu besifazane iwrong ukuxhaphaza umuntu wesifazane umile wena wondla ingane zakho ngamandla umuntu wesifazane kodwa uyindoda uyahluleka wena ukuzenzela izinto zakho ngokungawe wazama ukwenza ibhizinisi iqhwaqe ifana nawo zakuqhwaqela sekumele manje uzoma ngebhizinisi somuntu wesifazane ngoba nakanamandla uyiqiniso lokho ukuthi wena wondla ingane zakho ngamandla umuntu wesifazane uyindoda yokwenzani nawe uzibiza ngendoda mama unjalo uyindoda impela nje ushaya isifuba nje wena uyindoda uwiki ukuba uwiki lokho ngitshela iqiniso ukuba uwiki lokho ukuthi wena uzokondla ingane zakho ngemali ngamandla entombazane yakomunye umuzi uxhaphaza lokho angijulukisa hayi bafunga manje kujulukisa mayijulukisa kodwa iqiniso limile lona uwiki ukuba uwiki lokho ukuthi wena umile lo muntu khona amakotishi awaba imali kaba angithi amakotishi imali yami
njengoba neveni kuyimali yami ingakho ngithi ngicela ungibuyisele iveni lami Amakotishi ngoba into lawa. ebesihlanganisile mina nawe ayisekho Amakotishi Akuzamela ngisho abantu abazokwakha njengakhala ngemali sekufanele bakhokhe yakhokhwa ubanike wakhokha uhawu ngaphinde mina nga-ede ngokuthutha iy'ngane kade ngibakhokhele ngibaqede koze ngabaqede labantu iveni lami vese kufanele iveni lami Abakhokhele. angithi wena uthatha iveni lami nemali osebenzayo awunikezi awondli ngisho inganethu zendaba yekotishi kumanje imali yami Abantu emalini, awuhlangene awuhlangene hlanganaphi kanti mfethu ukuthi imalini yebafo inkosi yami ngazi ngizokwenza kanjani ukuthi understand lento amakotishi lawa lapha amamtshali awawakha ngemali yakhe yokudilizwa emsebenzini waba noma waqhamuka neplan makuthi wena waqhamuka neplan but imali yakhe amakotishi wamsiza ngeplan but imali yakhe okunye futhi even elemali yakhe wena wayethi ishayele ngoba uyakuthemba njengendoda yakhe but makuthi kuhlukana inhloko nesiqhanti okukakhesari kubuyela kukhesari umuntu aqhubeke nempilo yakhe amanye amadoda kuye ukuthi noma indoda ithengelile intombazana amateku makuhlukana icela amatekayo iyawathenga ngesihla njalo lokuthandana kodwa but this time even ithengiwe yafakwa egameni lakho ngoba nakuthenjwa futhi uthandwa but ukuthenjwa nokuthandwa sekuphelile senihlukene sekumele ukukakhesari kusale kukhesari uqhubeke nempilo yakho uyophanda njengendoda uzofika nje emva kweminyaka emingakanani usuzoqhamuka nje usuzofuna iveni emva ngoba kweminyaka phela iveni elami ngeke kuze kushintshe lokho and iveni uyasebenza ngalo ngiyezwa ukuthi iveni uyalisebenza usutha ngalingane zesikole kodwa awucabangi nokucabanga ungifonela ukuthi noZipho naye emadlana engenze ngeveni lakho mina awungicabangeni nje wena unendaba nje uyangichaphaza kahle kahle kanje akusikhathi eside 2 years lo ekhulunywa ngawo la 2 years umnyaka phela lo 2 years hayi kwale onamba engangenayo yakho seyalahle ngoba kwale phone ngiphatha yenye le webafo nje unamanga ngoba wangiblock ngoba uthi ngibangela isicefe hayi ngeke ubafo ngeke shona mfowamthetho ngicela indoda siqhamuke nesolution kodwa njenga namhlanje ukuthi senza kanjani uyaqhubeka iveni uyalishayela izingane ziyabalwa uyazazi ukuthi izingane ezingakanani noma even ownership yevan uyibuyisela kuyena ngoba senayo license thatha ownership yevan ibuyele kuyena bese ngilicense uyithatha ngenzile ilicense nginayo ilicense ingakho ngicabanga singafuna iveni lami zoshayela ba ngicela iveni lami license seyikhona uzothengela ngemali yamakotishi uzothengela inye ngemali yamakotishi bafo wena ngathi indoda kathi ucela ukudlala kakhulu uzothengela hayi ayikho lento oyikhulumayo amakotishi uyabeka ube udeposit hayi bubafo ujwayele ukuxhaphaza abantu lo muntu lo namba ujwayele ukuxhaphaza abantu singahlala phansi sixoxe bafo isibindi sokukhuluma lento oyikhulumayo angikwazi ukuthatha phela isibindi serious kanje sokuthi uzothe emntwini ayikho lento oyishoyo ayikho lento oyishoyo bafo ayikho lento oyishoyo hayi nami ngithi bafa ayikho lento oyishoyo ngeke izenze ngalendlela oyisho ngayo ngoba uniqiniso uyala phela futhi ukuthi isikhathi ilwa nonembeza wakho bafo kanti unembeza yini ngoba unembeza lento ekutshela ukuthi mangirongi ngirongi yangidazinkane but unembeza uthi urongi uqhubeke wena udazinkane ivumele ke lento unembeza ekhuluma nawe njengamanje lethi urongi ivumele urongi angeke ngikwazi ukuyifumana ikhona yona uyayizwa but uyayiphikisa hayi bafoke wakwenziwa kanjalo phansi mina no nje kahle yini enizoyixoxa ayikho into enizoyixoxa ukudlula lokho khona yini uxoxa ukudlula lokho sobabiphe konke sobe sesixoxa sobabili sayi sesomisa kanje lokho singakwazi mangabe ungivumela la ukuthi iveni uzolibuyisa ukuxoxa singaxoxa mawuvuma ukuthi uzolibuyisa iveni lami ngihambe ngenyawo manje yes kafica uhamba ngani kanti ngoba kafica uhamba ngenya even ekhaya bazi ukuthi iveni lathengwa yimina bazi ukuthi uwena wathenga iveni efihla amahlaza akho ngithi ngikhava ngoba ngithi ngiyakuthanda ngithi ngikukhombisa indlela engikuthanda ngayo kodwa wena awuboni konke lokho ngiyakwazi ukuhamba ngenyawo hayibo kahle wena uhamba ngani ngiqalani bovela uhamba ngazi inyawo manje wangigibela itekisi nje lokho imake bafu ngicela ukuzibuzela nje mfowethu ngicela ukuzibuzela nje wena vele bovela uhamba ngezinyawo ke angithi manje nginikeza iplan elula ukuthi qhubeka umsebenzele phela uzoqhubeka lihlale kuwena lihambe wena but kuzokwazeka ukuthi imali engako oyisebenzayo izoya kuyena bese yena kuleyo mali anikeze wena imali eholo lakho angithi wena kusho wena eceleni uthi eceleni ubuthuthe ubuye usebenze osiyathutha at least uzisebenzele lo mali kube yakho but lezi ngane ize kuyena akuholele noma iholo lakho kubi labo siyathutha labo bashayayo kodwa ezingane iye kuyena siyathutha phela into ehlezi khona njalo kodwa ke akulona phela iveni lakho lendoda ayibona wena ngicabanga kanjani uyindoda akabona ukuthi uphila kanjani akabona ukuthi ngempela uphanta kanjani bafuna ngicela sivumelane ngento eyodwa ke
senza njani it's either uyamnikeza le mali noma ubuyisile ownership kuyena yevan and lento siyikhulumayo kumele kube into ebhalwe phansi masivumelana ngayo kumele kube into ebhalwe phansi manje into enja uma ulale manje usuyayicabanga ayidingi vele uyicabanga akulona lakho ivena kufanele ucabanga ufuna wayenze yabona ube kuthiwe lakho ngabe isacabanga ukuthi engasebenza kanzima ngale van kumele ngicabange ngoba manje angazi ngizophila ngani kusasa no elakho ivan wena kwakho kumele ukwenze ukuthi uvumelane nalento sikutshela yona njengomnikazi wevan ukuthi wena le mali yosiyathutha it's okay uzobona uphila kanjani ngayona holo lakho lelo ukuze nawe usebenze kanzima lapha kusiyathutha uzosebenza kanzima ngoba uyazi ukuthi yona mali yakho but ngala izinganeni iqondile iyakusisa ondla ingane yakho akho mali ke esondlo uzoyifaka ke ile mali yezingane iza kuyena kodwa kunento ebhalwe phansi eshoyo ukuthi lento ivan elika Spanbani lithengwe ngawe wena ozobusho izobhalwa phansi kusho wena kunzima kulungile ayakulunganga ufunani ufuna kwenziwe njani hlalwe phansi sisimile manje akwamanje ngithathwa ngibeka nje ufuna ukuhlala phansi noba sihlale sobabili njengabantu esazivumelana sisobabili ufuna kanjalo awunankinga nalokho Hayi, mekuwukuthi uzolibuyisa ivan singahlala phansi sikhulume. Mangabe ekuwukuthi akavumi ukuthi uzolibuyisa, hayi nami ke ngizengikwazi mina nje into engenza ukuthi ngibhalele le show ukuthi ngicela ukuthi angibuyisele ivan lami phela. noma senze kanje bafu if ukuthi niyahlangana nobabili ngicela ulethe umzali wakho naye lethe umzali wakhe injani leyo kube khona umzali wakho kube khona umzali wakhe ne nami ngaba khona kunjani mangiba khona mina ube khona ama camera studio sawadinga angaba khona ngoba sengitshele sengiyazi ukuthi kobe kuyoqhubeka lana kobe kufunakala isiphetho ukuthi kuphetha kanjani no number 1 angazi ke kodwa noma dadewethu happy ngayo yonke lento eyenzakala Ngicabanga ukuthi mekuwukuthi isombululo egcineni ngizosithola kulungile. mawuzothola isombululo Ngizothola isombululo nje. okay wena ba right right okay uzimisele going forward ukuhlangana nabo noma wakhe nawe nomzali wakho awuzi wena asiyishintshe futhi lento i-date masiphuma nje la emacamereni ufuna siyibeke i-date ukuthi singakwazi ukuthi sihlangane nini ukuze kuhlalwe phansi sibone ukuthi siphuma kanjani kulento siqhamuke nesisombululo akunankinga igama lohlelo ihwayi mina igama lami nguThabiso kaCelani igama le-TV uhlanga media qinisekisa ukuthi uyawuncafaza ulike qinisekisa ukuthi uyawuncafaza subscribe uma kuukuthi akwazi uncafaza xebu angazi ubani ongakahlale phansi nabantu besifazane abatshele ngomngozi bokuthemba kakhulu umuntu osukuthandana naye ngoba babukeka bephisa ngeinto zabo yabona bathatha izinto kwezabo baphise ngazo ebantwini besilisa ngoba uma ngabe uzothenga imoto nomuntu othandana nayo nje bese uyithenge ngegama lakhe nizohlukana nje bese lonto iphelele kuyena and abukho ubufakazi obushoyo ukuthi thenga kuwena because le muntu ukhiphile ucash wanikeza lo wesilisa so vele lonto izodleka ngaleyo ndlela yini ungenani ungathathi into uyibhale ngomfoyini wakini yabo ngomuntu nje wakini and kubalekile ukugcina iliphu ugcine nje iziliphu zezinto mhlambe nanokuthi izinto mawuzithenga kubalekile manje isikhathini samanje lento yakhesha isebenza kakhulu uswipe into uyiswipe into mayikuthi iyaswipeka usebenzisa ikhadi lasebank into ezoba nobufakazi ngelinye ilanga ukuthi ngosuku ukuthi wenza kanje and kuba ngconywana ngoba kunento oyivezayo mawuthi yathengwa yimina unali iphepha elisho bheka ngaswipe endaweni ukuthi ngiswipe yona le moto ngemali ukuthi ngenxa ukuthi ngakungena license uyayise ngifaka egameni lika Spanbani izinto ezenzakalayo lezo so musani bafethu ukuthi nisetshenzela abantu besifazane ukuba weak lokho ngayivumeli lonto ukusetshenzela umuntu wesifazane uyindoda ume nje wena ume ngokuthi wena uyindoda kodwa yikho into ubudodo yenzayo noma into ubudoda evela kulo wesifazane nemenza ukuthi ame ngokuthi unendoda ngaphandle kokuthi ulala naye wena uyindoda ngokulala naye ubudoda bafethu
indaba ende kakhulu indaba yobudoda. Indaba ende kakhulu kufana nomtsizwa uzwe kuthiwa umuntu uyinsizwa kuthiwa kufikile insizwa la zadubula abantu amavaka lawo ayona insizwa leyo umuntu obulala abantu kuthiwa insizwa uyinsizwa ngakuphi ngemuva noma ngaphambili insizwa enjani leyo akubona umtsizwa lo ukubulala nje akubona umtsizwa umuntu kuthiwa kufikile izinsizwa ngidlala ngegama lomtsizwa kufikile insizwa zadubula abantu amavaka lawo azozuma abantu ngesibhamu amavaka nje lawo azuma abantu ngesibhamu akusiyo insizwa lezo. Insizwa umuntu oqondayo igama lomtsizwa umuntu oyihloniphayo umuntu ohloniphayo emphakathini owaziwayo ozithobile kufana nekholwa umuntu kuthiwa ikholwa ngoba nakuye esontweni no ukukholwa enye into ukukholwa. So ngiyafisa ukuthi abantu beyiqonde indaba yokuba indoda ukuthi makhona ngendoda kukhulunywa ngani umuntu onakekela umuntu esifazane kumele azizwe protectekile makhona indoda eduze umuntu esifazane kumele azizwe engaswele lutho ngoba nakukhona indoda eduze kanjani na zonke lezi zinto ezizidinga emntwini wena iba khona for zona akumele alambe eswini umuntu esifazane ukhona akumele umuntu esifazane ondla ingane yakho wena njengendoda ukhona abanye bethu siyimadoda ngoba sichama simile but izenzo zethu akubona ubudoda ngoba ubudoda izenzo zalowo wesilisa onengqondo ubudoda ke lo kodwa mawuthi uyindoda izenzo zakho iphambana nokuba indoda awuseyona ke indoda phela umfana ngoba kuyenzeka umfana athi emncane abe nezenzo zendoda ngezizwa umfana emncane kuthiwa yindoda le izenzo zakhe ezendoda kube nomuntu omdala onengqondo yengane omdala umfice ehamba ngamadolo phansi edansa onezingane ezineminyaka ewu30 la umfice gaqa lapha ehamba ngamadolo efuna izingane ezincane angazi nokuthi ngayibiza ngani ke leyo nto le akusiyo nendoda lo nto angazi ngayibiza ngani yabo ubudoda lelo gama liyasetshenziswa ukuthi kuthiwa uyindoda iyasetshenziselwa lelo gama uthi intombazane indoda yami usho umphuphe nje omfana indoda yami indoda man Abu